Ukuya eBible school nje i-waste. Enkulu hayi encane. Enkulu. Manje njengoba ngithi ngiveza inkolo yinye umhlaba wonke inkolo yi1. Akufanele inkolo zibe iningi zihlukahlukane njengamahlapa ebhola. Kaizer Chiefs nePirates. No akusinkolo le. Manje inkolo mayinye nemfundiso enkolo yinye i1. Kufanele kwande nje kuphela ama branch. Ngeke sihlulwe ipolitiki ANC inama branch umhlaba wonke. Manje nenkolo ke iba nama branch umhlaba wonke. Umuntu ophenduka yakholwa ubhajethisa egameni lika Jesu. Yena akalibizanga igama ngoba bekabatshela uyabazi. Kepha bona bazile ukuthi siyobhabhatisa ngegama lika Jesu. Ngoba vele sithunywa ubani? Sithunywa uJesu. Even noma ngikhipha abantu manje bayongilobolela ngithuma nina. Manifika lapha ngeke nibize isibongo senu, bize isibongo sami. Uthi hayi naba bakandebele sebakhona. Mara siwakandebele. NoJesu kunjalo. Ivangeli silisa kubantu ngegama likabani? Lika Jesu. Urongo kabantu mabaphenduka bese ubanika igama wena. Uthi new church what so wrong. Uthi new church green grass so wrong. Uropa labantu manje bavalele esibayeni. Why ufuna ukuthi bazokusupport? Akekho la kulabo abathunywa uJesu abaphila bondliwa ichurch. Akekho la kule Bible. Ngeke ukuthole lo. Kepha bonke bebadla ini? Ikhwepha zabo bebavuka bosebenza. Manje mababhabhathisa ke babhabhathisa ngegama likabani? Lika Jesu ngoba bathunywa uJesu. Abantu abakabani? Abaka Jesu. Akekho ozohlala kuKristu ngoba ushunyayizwa uKristu. Akekho ozohlala kuNdebele ngoba ushunyayizwa uNdebele. Bonke abantu mabaphenduka ngiyabatshela ngithi indoda yenu uJesu. Mina nje ngidlulise nje umlayeza ningaba kaJesu. Nikhuleka kuJesu, nibonga kuJesu, nicela kuJesu. Manje abantu ngifuna ukuthi bavuleke amehlo ukuthi barojwe ngabantu. Kunomunye ubaba sathi masikethu kumshumayeza ephenduka chapter 3 verse 17 Colossae. Lo baba wathi hawu sengiyamthanda manje uJesu ngiyakholwa mari inkinga le bhantshi engilithengile li 500 rand ngaleso sikhathi le bhruko engilithengile li 500 rand manje ngizozenzani le impahla sathi ayizifanele umlilo kusiza kaJesu ayikho impahla yokukholwa uyangizwa Kristu ayikho impahla ukuthiwa yokukholwa kudlalwe ngabantu bakaNkuluNkulu lokuthi ushaye uniform yokukholwa hayi kudlalwe ngawe kudlalwe ngawe lokhu bantu bafika la bafuna indawo yokuchintsha ngiyatshintsha manje na umncwabo ngapha nasithi ayikho kudlalwe ngabantu funda verse 17 it and whatever you do whether in word or deed do it in the name of the Lord Jesus konke kwenziwa ngegama gedelela giving thanks to God the Father through him konke kwenziwa ngegama lika Jesu noma sebaphendukile abantu abanikwa igama noma kungenzeka nikholwe kulendlu nikanje nikholwe nonke nibhajadiswe ngaba kaJesu igama leni le noma nibandla lika Jesu igama leni le alikho igama efanele ngilinike lona mina angikwazi unganika abantu bakaNkuluNkulu igama itubani gospel hayi sengwrong sengibarobhile sekungabami ngamanye amagama ofrempile nabantu ofrempile nabantu ubakhuthuzile manje ungabuka ke manje nawe bangakike abantu abakhuthuziwe ungabuka nje manje bangaka abantu abakhuthuziwe abazovuka nje kusasa le uniform seyiphelile fanele ukuthenga enye manje wafundisi ngoba siphile ekhathini zamanje angizwa ngithi ngoba manje siphile ekhathini zamanje ku 2026 yeah understand vele ukuthi kunabafundisi abayenza izinto ezirong bese ngikhuluma lento yokunema amabandla khuluma ngizwa ukuthi I think yenzelwa ukuthi ayaregister manje amabandla aliregister lapha alisho la eBhayibheli alisho eBhayibheli yeah into of register once manje hayi ake sibuke incwadi kaMahebherusi 12 akubuka amaHebherusi 12 verse 23 silungise le ndaba yokuregister Hebrews 12 verse 23 lezi leli mamela iBhayibheli lithi uJesu Kristu uyizolo namhlanje naphakade hakunanto eshintshayo kuJesu le nkulumo ayikhuluma ayisatshintshwa akunamuntu onamandla phezulu kwenkulumo kaJesu ukuthi angabe ayigucula
angeke nathi sihlale i-debate ukuthi hey kunevesi efanele siyilungise la Hebrews 12 verse 23 sibuke ukuthi ibandla liregisterwa kuphi kahle kahle Ithi, to the church of the firstborn, whose names are written in heaven. liregistrwe ezulwini selishini iBhayibheli Ithini? Ithi, to the church of the firstborn, yeah whose names are written in heaven. yeah You have come to God, yeah the judge of all. yeah manje ke uJesu uregister ezulwini ibandla hayi la emhlabeni awukho umbuso ongathi uregister ibandla la kaJesu ku wonke lamabandla aregistiwe siyabacela abantu bakhona mababuye beze kuJesu bonke mababuye beze kuJesu bangalinge bafele entweni yomuntu waze bafele entweni yomuntu abanako ukuphila okuphakathi uJesu unenkulumo ekhulumile lapha ku John 14:14 uthi uma ningithanda niyagcina ini imiyalo yami mangabe niyangithanda niyogcina ini imiyalo yami that's why uJoshua uthi mina nabendlu yami siyakumkhonza uJehova uyabona esikhathini sakudala unkosikazi bekawele ndodeni khona manje ngathatha umfazi la ngithi unkosikazi kahle mina bewungasi umuntu wala sengiyahamba ngiye eMalawi sengiyahamba ngiye eKenya mangabe ngithanda fanele sikhwele indiza sami uyavisisa manje ke mangabe bamthanda uJesu njengoba nami ngayishiza yona nabo mabayishiya izinto beze kuJesu umpostoli Paulos uthole imfundiso kakhulu kuma Israeli against uNkulunkulu that's why uthi uJesu makaqala ibandla wabazingela bonke afuna ukubabulala athi ayikho inkolo nje against inkolo kaIsrael uJesu wabona kahle ukuthi sekafuna mina personally uPaul wazibambela yena eDamascus wamuyisa ithe makawa wathi ngubani inkosi wathi nguJesu omhluphayo waphenduka naye waba umfundi wakaJesu after 14 years wakhuphuka weza kuba Petros wathi ivangeli mina ngilishunyayezwa ngilimbulelo abo Petros bathi liyafana nelethu manje uPetros ezangaqala yakhe inkolo noPaulus abe yakhe inkolo no kwaba inkolo yinye manje namhlanje abantu fanele babe senkolweni yinye ayikho inkolo yesi2 njengoba namhlanje ziyi2011 ziningeke eziyesihogweni inkolo yesi2 ayikho fanele nomunye ubuke iBhayibheli ukuthi hawo iBhayibheli mosilukhuluma ngenkolo yobani ngiyiquoteile mosincwadi le manje lapha encwadini kaPeter ku4 evesini ka11 1 Peter chapter 4 verse 11 lithi umuntu makakholwe njengokuya ngamazwi kaNkulunkulu noma ngabe uyakhuluma akhulume ngokuya ngamazwi kaNkulunkulu nencwadi kaJohn 7 lapha ku38 lithi fanele sikholwe njengoba umbhalo usho umbhalo ubhalelwe lokho ukuthi kungabi umuntu ozotshintsha yabona khona manje masingasuka siye driving school mangabe wena uyile driving school ungasicoacha and uzosicoacha ngalendlela oyithole driving school ayichinji imfundiso yase driving school iyachinja mangabe sibe driving school sonke sibisazi into eyi1 sazi ukuthi mawufika stop sign uyabrika we keep a red sazi into eyi1 sonke manje la masonto offer empilo nabantu bakaNkulunkulu offer empilo nabantu bakaNkulunkulu and babasa kuphi babase kufela fundo 42 kuzenzo incwadi engizogcina ngayo i42 incwadini yezenzo 2 verse 42 ba offer empilo nabantu Chris chapter 2 verse 42 yeah ngoba besifunde u38 manje ngiyayiphungulela ngaphelelwa isikhathi fundo 42 They devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Funda no 47. 47. It praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Bekayenza uNkulunkulu engeza njalo ibandla leli labo Petros hayi ukuthi bebaqala elinye aliqala elinye ibandla njengoba laqala ibandla eJerusalem bonke abantu fanele bafune lelo bandla elaqala eJerusalem ekuvukeni kukaJesu akekho umuntu one right yokuqala ibandla noma ngabe iBhayibheli ngalazi from kuGenesis kuyophuma kuSambulo angina right ukuthi ngikuthathe ngisase ngithi asambe siyovula ibandla alivumi iBhayibheli sesisebenze